ngibingelele ebusuku baphakayo ngibingelele ehadini ngibingelele sanibonani ngiyazi ukuthi kumakhaza bazalwane abantu kodwa ngibingelele amen ngibingelele kuyimvula kwamakhaza ngibingelele thina ngibingelela uMaster wasekhaya Apostle G.D Nzama nomama wakhe umfundisi lo muntu lowalo ngifoni abamthakatha ngifoni ukuthi nje angeke ukuthi akekho umuntu ongafoni nofoni phela lo muntu owashapana nomntanami mina ngiyazi nje ukungikungile abafundisi bonke abakhona basekhaya leadership yebandla abazalwane bonke abaphumelelileyo kwinzima abazalwane kubi kakhulu la ngaphandle kodwa besiyabonga ukuthi zikhona ishisekelo ngizoba mfushane bazalwane sisheshe isikhululane simo sezulu asikho sihle ningangelwa futhi amakhaza kakhulu N.A Mtshweni mina njengoba seshilo uMaster ekhaya ngeke lokho ngithuka njalo bazalwane laba abanye abafikayo bayozwa ngabadala ukuthi ngubani ukwazi lokhu kuchazwa zonke izinto amen ngiyambonga-ke uNkulunkulu yebo bazalwane ngisaphila ukuhlangana kwami nani okokuqala lokho selokhu ubaba ehambile ngingakaze ngibone ngiyamphephisela nani ngokulahlekelwa wuye phephisayo bazalwane siyaphola ngendlela akukho lula Apostle ngithema ngilungisela iconference ephasini yokwamshaya ngabona ngigijima izinto lezi heavy lesigijima ngoba kuba besemdala kodwa kwamhlanje besebenza ubaba mabengathiwa ngisengabuye ngane ngakho babusweni mangasingathiwa nje ngiyagana futhi kusho ukuthi ke njengoba bengekho-ke ukuthi kuphelile ngami nezwe lokugana ngoba kwakungeke kusaba khona indoda eyayingakwazi ukukhompyutha naloya muntu uma kuza emsebenzini yokuba indoda bakumthweni ube indoda zange ngimbone ofanele ngathi umphefumulo wakho ungaphumula ngoxolo amen ngiyabonga kakhulu abazalwane ngihamba nalabo abazalwane bami umamuzwane waseyokhasela abantu nami bazanayo nendleleni njengoba ngihambe ngizala kune-vision enkulu uNkulunkulu ayibeke kuyena about second coming of the king uNkulunkulu kwamthuma kimi wathi angisize kuleyo nto ukuthi lo myalezo uhambe emhlabeni hamba ney'ngane zakhe-ke amantombazane amabili kanye noNqobile siyabonga ngizofundisa uNkulunkulu bazalwane amen bazalwane ningangiphi imizuzunyana emincane nje ngifunde izwi ngishumayela into emfushane ethi kusebusuku kuyabanda kuyanda engabindi bakhona abantu abavulile nje amen bakhona abavumayo laba abancane bakhona ukuthi ngishumayele nje ingabinde kodwa nje ngiyikhulume into ebusuku amen amen siyabonga uNkulunkulu ukuthi khona abantu-ke abamthandayo uNkulunkulu nabamkhonzayo nabasamkhonza naphansi kwalezi zimo ezinjena kukhona into umpostoli ethinte inhliziyo yami ukuthi ngifuna iBhayibheli liyehlalela ngixaka ngathi libuye libalisha njalo uma ngithi ngiyafunda ngihlangana nale ndaba yokuphuma kwabantwana bakwa-Israyeli eGibhithe kule portion-nyana la ethi uFaro ningahambi kakhulu ningabi ibanga elide manihamba hambani nje uhambo noma lwey'nsuku ezintathu futhi ningahambi lonke ngoba nithi niyonikela niyokhonza uNkulunkulu akuhamba amadoda phela amadodakazi ayaphi ney'ngane
abasabe labo nihambe mina nenze leyo mwile bese nibuye niyabuya. Khona into engiyitholileyo laphayana lithi iBhayibheli uMoses mayiphendula uthi siyohamba nabo bonke kwethu. Uthi siyohamba nabadala bethu nabancane bethu, sihambe nenkomo zethu nezimvu zethu, sihambe nakho konke. Kodwa khona into engimangazile ekufundeni kwami, uthi uMoses isizathu sokuthi sithathe konke okwethu, ingxenye yami eyibelela ke bese ngifunda iBhayibheli iqede bazalwane. Uthi isizathu ngifuna ukukhutha lento khonza uNkulunkulu ukuthi sithathe konke okwethu ukuthi asikwazi okuyofuneka. Yo uthi asazi ukuthi uNkulunkulu wobaba uyofunani till we arrive there. Singakafiki khona siyokhonza ngayo yonke into esinayo, ngawo wonke amandla esinawo, ngaso sonke isikhathi esinaso, konke okukhona. Bakhona noma ababili nje abazwile bazalwane, amandla okugcina amancane esinawo siyokhonza ngawo ngoba asazi till we arrive there. Asazi ukuthi lo uNkulunkulu kahle ufunani yini. Uthi lo mfundisi okade ethatha umnikelo, hlwanyela la uhlwanyele nga ngoba awuyaze yomina, ngoba asimazi ukuthi uyofunani. Noma ufuna inyawo, noma ufuna amehlo, noma ufuna izandla, noma ufuna imali, noma ufuna impahla zami, noma ufuna ukuthi ngilahleke nobuthongo, asazi ukuthi uyofunani uNkulunkulu. Size sifike, singakafiki asazi ukuthi uNkulunkulu ufunani. Noma mabenganibuza ukuthi seningaze niyobulawa amakhazi ebusuku emvuleni, nani nivuma ukudlala unzama onzama sebadlula, nina nithi no ayikho kunzama. Ikuye uNkulunkulu ukuthi asazi ukuthi kufunekani. Manje konke sinakho siphushela kuye ngoba asikakazi namanje, asikakazi noma seku after 40 years simkhonza kodwa asikazi ukuthi ufunani. Asazi namanje ebusuku asikazi ukuthi ufunani uNkulunkulu till we arrive there. Sisenga neno asazi ukuthi kuyofunwani kithi, asikakazi ukuthi uNkulunkulu ufunani kubantu till we arrive there. Ikhuthaza into ethi owafaka wonke amandla umkhonze uNkulunkulu ma kuyizinsuku zobuntombi, ngoba asazi ukuthi ufunani kuwe uNkulunkulu. Ma kuyinsuku zakho zobusha mnikeze zona ngoba asikakazi ukuthi uyofunani uNkulunkulu. Akufunde izwi ke manje kodwa sazi ukuthi uNkulunkulu ufunani, asazi size sifike. Uthi Moses impostoli siyothi sishiya okuthile mase sifike ufike kufuneke khona. Manje ngcono sithathe yonke into esinayo siyokhonza ngayo, sozwa ngaye uma kukhona izinto asijikisayo, kodwa thina sohamba nayo yonke into kwenzela ukuthi mayifuna into singaqalazi simnikeze, ngoba zonke izinto sisiphethe ukuba simkhonze. Bese thi uyazi ukuthi yini indaba Faro, ukuthi sinomkhosi kaSimakade. Sinomkhosi kaJehova. Khosi swazi ukuthi uyofunani kithi, ngakho soqoqa konke siye nakhe entabeni kaNkulunkulu ukuze mayifuna utho simnikeze. Mawukwazi ukufunda iBhayibheli, ufunda incwadi kaJohn chapter 6, ufunde khona, bekezela kancane bazalwane uzolunga. Amen. Incwadi kaJohn isahluko sesithupha, sisesikhathini ngokwekhalenda lobuKristu sokukhumbula ukuthi uJesu wabethelwa esiphambanweni. Ngibusiseke kakhulu emini ebengiyikhalela uNkulunkulu wenza ukuthi ngifike. Ayikho into ebengibusisa njengokuthi amazwi esikhombisa angizukwathula igoli, angizukwafica ehadini, ngizobe ngize esithubeni nje
bese kuba yini ke nje nokushuthi angiphasikile phela ngoba mina phela iphasika kimi lingamazwi ayisikhombisa make amazwi ayisikhombisa angasawathulanga ngishuthi angiphasikanga manje ke ngiphasikile bazalwane ayifuthi ngiphasike nga right hayi webakithi bashumayela lonto bekushumayela la emini cha ngiyababonga kusuka koqala kuze kufika kokugcina amen ucela sishaye izandla ezinkulu sibonge uNkulunkulu lethe sishayizela abazalwane yo yazi yankulu yazi yabaningi kodwa sikuleso sikhathi bazalwane sekuwolwesihlanu nje ntambama sezenzekile izinto akusekho right akukho mnandi Jerusalema akukho mnandi kubafundi akukho mnandi ebandleni likaJesu akukho mnandi kubalandeli ngoba kwakhona abantu abangadoni ibandla kodwa bamlandela uJesu bemthanda benethemba lokuthi uzobuyisela umbuso kwaIsrayeli akukho mnandi kuquiet akukho mnandi lesihlanu olungekho mnandi inkosi bethelwe esiphambanweni sigoqiwe yayobekwe ethuneni alikho ithemba kucima ibani ebandleni likaKristu umnyama ulwesihlanu alukho mnandi siyovuka kusasa kuthulile ngathi akukhona umuntu ohamba estradini akukho mnandi leyo nto esikhumbulayo ukuthi isimo sasisibi kangakanani ngifuna ukukhuthaza lento ungakafundiswi ungayiyeki impostoli lento ukubashumayelisa udaba lwenhlupheko kaKristu singayiyeki leyo message ngoba yona message leyo okufanele sishumayelile emhlabeni singayiyeki ukuyishumayela umuntu kufanele sishumayele azadabuka inhliziyo edatshula ukuthi uJesu wathwala isiphambano izimhlukumeza into yokuthi uJesu wathwala isiphambano angifundele ngikhulume ngale ndaba kufushane indaba yami ihlangene nesiphambano indaba yami inale portion chapter 6 Yohane ithi ngifunde khona ngizozama ukuthatha lapha nalapha ningidinga khona verse 30 ngakho bathi kuye pho enza sibonakaliso sini ukuba sibone sikholwe nguwe na usebenzani na okhokho bethu badla imana ehlane njengokulotshiweyo ukuthi wabapha isinkwa esivela ezulwini ukuba badle Jesu wayesethi kubo ngiqinisile ngithi kini kwakungesiye uMose owanipha isinkwa esivela ezulwini kodwa uBaba unipha isinkwa soqobo esivela ezulwini ngokuba isinkwa sikaNkulunkulu singuye owehla ezulwini olipha izwe ukuphila khona bathi kuye Nkosi siphe njalo leso sinkwa Jesu waphendula wathi kubo mina ngiyisinkwa sokuphila ozayo kimi ngasoza lamba nokholwa yimi kasoze oma kepha ngithekini ningibonile nokho anikholwa konke angipha khona uBaba kuyakuza kimi osayo kimi angisoze ngamlahlela ngaphandle inkosi ayibusise ukufundwa kwezwi layo manje kuze kuphakade amen siyambonga ke uNkulunkulu nanka amazwi bazalwane sengathi angathola indawo enhlizweni yethu lana indaba iqala ekuthenini uJesu ubephe inkulungwane zamadoda namakhosikazi nezingane abanye abangabalwanga izinkwa emva kwalezo zinkwa uthi uJesu wanyamalala bangambona ukuthi uye kuphi ngoba bathi umkhumbi wawukhona wawuwodwa babona ukuthi angagibelanga kuwo kwagibela abafundi kuphela singahamba sisheshe lapho bese bemfuna bangamtholi bese bevele ithi iBhayibheli bathatha umkhumbi bathi asiwele ngoba kungenzeka ukuthi uwelile singambonanga bese bayawela bamlandele mabefika bamfice mabemfica bambuza ukuthi awunkosi
ufike nini lapha? uJesu baphendula uthi aningilandeli ngoba nabona izibonakaliso. Omunye wabavangeli uthi aningilandeli ngoba nizwa amazwami, kodwa ngoba nadla izinkwa ehlane nasuthi. Abese-ke eqala lolu daba lwakhe lokuba isinkwa. Ningakwazi ukungemukelela lento bazalwane ebusuku. Amen. Lana uxoxa indaba ukuthi nithi nina Israyeli okhokho bebadla imane ehlane bafa, njengoba kulotshiwe ukuthi badla isinkwa sezingelosi. Abese ethi uJesu akuye uMose wabanikeza isinkwa. Uma ingeja lalento ngekuyizwe lento engifuna ukuyisho, akuyena uMose owabanikeza isinkwa. Lana Apostle ngifisa ukubhala ngifisa ukubhala umthetho wami ngihalela ukubhala iBhayibheli bazalwane. Lana nje ngifisa ukubhala la ngathi ngabhala bakho into engilungisayo. Uthi uJesu akuyena uMose owanikeza isinkwa, kodwa uBaba unipha isinkwa soqobo. Uma ke bengizoqala ngithi akuyena uMoses owanikeza isinkwa, kodwa kwakuBaba osezulwini owanikeza isinkwa. Kodwa manje uBaba useninika isinkwa soqobo. Alikho right iBhayibheli labazalwane, ngicela niphasise lento. Amen. Amen. Ayikho right lento befundisi. Manje useninika isinkwa soqobo. Yileyo nje message yami emfushane. Bese ethi uJesu mina ngiyisinkwa. Yimini isinkwa. Wasakhatha. Yo Lasa. yimini isinkwa. Njengoba wabanikeza okhokho benu, wabanikeza isinkwa, manje unikeza nina, uninikeza isinkwa soqobo. Yimini isinkwa esehlezulwini. Yes, kukhona abantu ababili abazamayo ukuzwa, kodwa abanye basekude kakhulu. Ngisinkwa mina. Ithi lento mpostoli, njengoba wabanikeza imana, wayibanikeza sona isinkwa, sona lesi sinkwa, ngoba bakungeke kwenzeke ukuthi badle kungeyena uKristu. Ngiyazi ukuthi awukakezwa futhi, ngoba mayibhala uJohane esahlukweni sokuqala uthi ulizwi owayekhona eqaleni, uNkulunkulu. Bamba lena konke kwavela ngaye. Bamba yesibili, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Bamhlanje singahamba nani kancane bazalwane, okusho ukuthi na imana yayingevele ngaphandle kalizwi, ngoba ayikho into kwezingabonwa nezibonwayo eyavelayo ingaveli kuye ulizwi kaNkulunkulu. uJesu ubachazela leyo nto ukuthi leso sinkwa babesidla kwakuyiso lesi sinkwa asenikeza sona manje. Ithini lento bazalwane? Ithi kuyadliwa ezulwini, kodwa kudliwa yena uKristu, ngoba uthi yena uyisinkwa esivela ezulwini. Ay. Wayatha. Uma sithi thina kuloyo musi loyisithi sulangazela kakhulu, sithi kuloyo musi, angithi lithi iBhayibheli mpostoli, kuloyo musi asidingeki isibani. Basoba khona yini abantu abazoswa?
ngoba iwuhlu yilona elisibani somuzi. Yonke into ingoKristu. Ngeke kukhanye uyena okhanyisayo. Makufanele kukhanye uyena okhanyisayo. Bese sithina abalambi kuloyo muzi. Futhi abomi futhi abaswele. Bese sithi bayeluswa oyimvana. It's about Christ. Now, phambi kwakhe akuselanga lutho, nangasemva kwakhe akuba khona lutho. Abese athi uJesu, yimini isinkwa, ngisinkwa sasezulwini. Ma ezulwini kufanele bahle kusukuma mina. Mangiphakama bayadla ezulwini. That is why gokhokho benu banikezwe instruction how to eat the bread called manna. Nidla kanjani leyo nto? Abizwa ngokuthi manna ngoba leyo nto kwakungeyona idasti kodwa kwakuyisinkwa sasezulwini. Kanti lasisinkwa siuKristu. uJesu lithi iBhayibheli badla isinkwa sezingelosi. Uyisinkwa sezingelosi. Angithi isinkwa sasezulwini. Uyisinkwa sezingelosi. Kodwa uthi manje uBaba uyanika nina. Unika nina leso sinkwa. Abese ekhuluma into econfuse wonke umuntu akuloya umhlangano. Athi odla inyama yami. Bese bayabukana ukuthi uzoyenza kanjani lo muntu into yokuthi sidle inyama yakhe. Athi uyoba nokuphila okuphakade ngoba mina ngiyisinkwa sasezulwini. Uma izolo kwilasapha ebamba isinkwa lesi lo okhulume eqaleni kulolu hambo thina ngesaluhamba nompostoli. Uhambo lwedolo sasalamba ngeenyawo zethu. Sayihamba zonke iteshi stage by stage ukuthi yafika la yawa inkosi. Uma ekhuluma lento ukuthi babedla isinkwa besixuba nentungu imfino ebabayo ngoba lesi isinkwa seyiqhubeka. Kodwa anikakezwa ngithi bazalwane, lesi sinkwa basisidla sisihlanganisa nenqubeko ngoba nabo babethi mabesidlela ukukhumbula basihlanganise nokubabayo ngoba noma sikhumbula ukuthi sondliwa kodwa futhi sikhumbula ukuthi sahlupheka kangakanani. Uma ethatha leso sinkwa esihlephula abese asijika kusuka ngalelo langa athi lesi sinkwa lesi sinkwa lesi abenilokhu nisidla sona lesi nikhumbula ukuphuma eGibhithe. Lesi mayisibamba umpostoli uyokhumbula ukuthi masifika eKapernaum kunethempeli elinesikhumbuzo sezinkwa ezisihlanu nenhlanzi ezimbili. Kodwa uma sifika lapha izinkwa ezibekiwe azisona isihlanu ziwu4. Bese siyabuza kuThoga idwethu ukuthi pho yini nina nibeke izinkwa eziwu4 kanti izinkwa zazisihlanu isinkwa sehlezulwini. Bese ethi umfana umJuda into eyenza sibeke izinkwa ezine ukuthi sikholwa ukuthi asesihlanu kwakuye uqobo
Yingakho lesizinkwa ezibekwe kuleli thempeli zizile. Ngoba lesi sesihlanu leyo nto ayingeke yenzeke makwakunge uyena oyisinkwa esehle ezulwini. Immediately ayiveli ey'nkweni zomfana. Yikho sithi zine isinkwa zomfana, kodwa immediately ivela kwisinkwa esehle ezulwini. Alibonge igama likaJesu. Immediately yenziwa ukuthi phambi kwabo kumi isinkwa. Kristu. Ay. Leziyazinkwa Apostle. Mawusukhohlwa sibuya nama-Israyeli. Siphelile COVID. Sifike siyikhawunti. Siwu-4. Why? Lezinkwa zokukhumbula isimangaliso ziwu-4. Bathi esesihlanu kwakuKristu. Bathi ngoba inamba ethi 5 isho umusa kaNkulunkulu. Laba bantu babefa under ama-situation ababebhekene nawo, kodwa uNkulunkulu wakhamukisa isinkwa ezulwini saba umusa wakhe. Badla-ke kulowo musa uyisinkwa esehle ezulwini. Uyisinkwa esehle ezulwini. Yilento singayeka nje nalela lento mfoka Sibiya abengifuna ukuyishumela is to bring Christ simbeke kwi-center, ngoba yonke into it's about him. Masishumayela kodwa uKristu engekho e-center, into esishumayela ifile. It's about him and him alone. Uyisinkwa uNkulunkulu. Uyisinkwa. Uthi ngithengile nimbonile kodwa nikholwanga. Lale gama lethu kholwa lisho ukwaneliseka, lisho ukuba satisfied, lithi angisadingi lutho. Ukuthi Jesu. Uthi uJesu kulo wesifazane waseSamaria lo sesamxeka kakhulu, sathi wayithanda amadoda, kodwa uJesu uthi lo yamdakana ndoda, kodwa thina sithi wayenawo emaningi. Awuke awu. Kodwa uJesu bayimaqlesa uthi awukazi wena ndoda, awunayo wena nale akuyona, kodwa thina masishumayela sijabulile sithi wayenawo amadoda futhi ayemaningi, futhi sithi thina naye uJesu wayemthanda, wayicabanga ukuthi insizwa. Ngazi ukuthi sikuthathaphi, ngoba ngokwey'fundiso zika-Israyeli, number 1 sithi amaSamaria angabafowabo bamaJuda bahlukana makiwe empini, ngoba njalo masingena empini siyahlukana. Impi iyasehlukanisa, yaqala ngelikaYahwe ibandla ukulidivayida, naleli likaYeshua iyalidivayida impi, kuze kube manje singamaphisiphisi sahlukaniswa yizimpi. Wayibamba leyo nto, bese uJesu azithole esemzini wezitha zamaJuda abaxatshaniswa yimpi, ukuthi laba abanye baphuma baye empini, laba abanye basala bangaye empini, baqhekezeka phakathi. Ayithole ekuloyo mbuzi athi amaJuda, pastor, why uma nje iBhayibheli lithi amanzi
okwazi ukuthi likhuluma ngomthetho likhuluma ngejudgment. Malithi amanzi owesifazane wayokha amanzi, kukhulunywa ngomthetho, kukhulunywa ngejudgment. Bese kukhulunywa ngowesifazane ongenayo indoda, ukuthi makunama-cases amthintayo athinta i-community, kufanele ayocela indoda yakwamakhelwane ukuthi iyommela emthethweni. Lento ayisinento, it's just that nje, it's just that mntanami umbhalo wamaHebheru uqinisile mayithi nisika hlangothi zonke, ngoba noma sikushumayela ni-reversa ngenxa yamandlalo liyofika lisike basindiswa abantu noma sikubhedile, ngoba uthi uPawulos eThasu basindiswa ngokula bentshumayelo ayiziqondi ukuze basindiswe noma itshayile, kodwa amandla ezwi alikuyisiMsayiphuri laphula imsedari lijabulisa iLebanoni njengamathole. Amandla ezwi awumlilo oqothulayo ashisa uwula aveza amandla kaNkulunkulu. Out of stupid message sindisa umuntu. Awuhlale phansi usuthi ngiyabhayiza lelo mshumayela, kodwa amandla ezwi linamandla izwi abese owesifazane ayithole noJesu. noJesu laphaya wayesenkingeni enkulu to find himself e-ambisha nomuntu wesifazane waseSamariya, kanti abapostoli babesayothenga ukudla. Abapostoli abekho, lejaha leli lixoxa nomuntu wesifazane futhi waseSamariya. Uthi uJesu ngoba uletha udaba lokuhlukunyezwa kwakho kwi-community, lolu daba ludinga indoda ezokumela, kodwa wena awunayo indoda, awukazi ube nayo, kodwa thina masishumayela sithi wayenawo emaningi. Kodwa uthi uJesu uletha udaba olubucayi, single woman, akekho umuntu ozokumela. Yingakho ethi uJesu ukuba bewazi ukuthi ubani lo ngawubekile, ukuba bekwazi, ngoba uma mina bengikunika isolution yempilo manje ebusuku bengizokunikeza into epermanent, into ya forever, ngoba wena ucela le ndoda kusasa ufelele bese bekuthuka abantu ngamadoda abo ohlala uwacela ukuthi akumele kuma-cases akho. Ngifuna ukukophula entweni yokucela amadoda emizi yawo ungaphinde uyocela kuwo. Sifazane cela kimi mayesho lento akawuphethe ujeke, akaliphethe uphiso, kodwa uthi mina ngingamazi phila aphuza kulo mthombo, ngoba baphuza ngokaJabobe babuya boma, kodwa mawuphuza manje kulo mthombo yakuphila. Masaya! Lithi iBhayibheli, lithi iBhayibheli abantwana bakwa-Israyeli bamhlupha uMoses, bamhlupha uThixo, ahlale bathi bona bomile. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi kuMoses, thatha leyo ndoda ukhombe idwala. Webhayibheli kaze hathi bayozwa yini maya alikhomba balikhona idwala baphuza. Ngiyafunda shumashi uma udlula kulawo mavesi baphinde bacomplaina yini
ukuthi komile. Ayikho akazi kodwa bakezwa ithi ngifuna ukuthi uqede bese kodwa bakuhlavu ngenxa yokuthi umfana waseThasu ma eyiqala uthi futhi bangaphinde bo ukuthi lona lelo dwala ababephuze kulo kwakuKristu baphuza qede banelisa akaze baphinde bacomplaine bathi Moses sifuna amanzi since baphuze edwaleni into elayenza laba sustain ngokubaphelekezela liyahamba mfowabo kodwa basaphuzi manje kwaledwala liyahamba babelibona baba right basebaqhubeka nendlela babelibona ukuthi liyabalandela bathi asalamba asobi asaswe babelibona bathi nanta mfowethu base bayaqhubeka babelibona. Awudingi izinto ezinye ukuthi nje uhambe mawubheka emva kwakho. Mawubheka emva kwakho sesiyathandaza usuthi Bwana nangifela of ages. Isinkwa asehlazulwini abadlayo ubuso bayanaliswa hayi ukuthi Nzama siyofika ezulwini singabe salamba asilambi vele. Hasiya Singalamba kanjani ngoba sesadla yo hayi awuthishweza mfowethu ngithi mina uma uJesu ngena sapha ethi umzimba wami uhlashitelweni ethi iBhayibheli ebanika ebadlisa ngifuna uyinterprete umqondo wami wentombazane yasengudumo uthi uJesu wabadlisa awushoda ngithanda uJesu wabadlisa. Jesu wabadlisa lento abenza namatheleku bangakwazi ukushiya ukuthi wabenzani uJesu wabadlisa. Lento yokuthi sidlisiwe ayisiqalisi ngoba sithanda kunabantu lana abafela emshadweni yabo ngoba babedlisiwe noma babeshawa noma babelamba noma babeswele bahlala babanjwa idliso manje sikwazi ukudla basasihamba selokhu sadliswa. Ukuthi hawu kodwa ngomhlanga uswabambelela nje wena awusazama ukuya uthi hayi madoda ngasho umanda ngaphakathi ngadliswa nibona nje yangidlisa le ndoda yabadlisa qede yabashiya yathi abasanadabulawo ngoba ayibadlisa ithi inyama yabo basithathe isinkwa basidle ibuyihambi yena ithatha inkomishi ibuyibuye ithi igazi lami phuzani nonke kuso lesi sitsha lalela uthi uJesu usebenkhupho yini ababengabuye bayenze badlele ini khona enye into abangakwazi ukuyenza njengoba sesadla nje
silokhu sadliswa siyamkhumbula uJesu sikhumbula sizesikhabe sesilokhu sadliswa sizasihlabelele sithi ngimkhumbula uJesu umhlengi ngimkhumbula amalanga onke ngiba ngapha endleleni ihubo la insuku zonke sithi hlangewa lemnandi leliswi sithi hlangewa ngagazi lamfana salokhu sadla saphenduka inhlanya ngoba yena uyisinkwa esehlezulu Kristu mase sidlile asitshelwa mbusoki khuluma idliso lakithi asimlindi umpostoli idliso likhulumayo maniphenduka liqubuka sibhonga njengey'nkonyana ey'ncane uma ngale masesibhonga mawuthi asithandazo ungaphumi umthandazo kodwa kusho ukuthi sidlisiwe sithi idliso lekho inaphakathi kithi mase sidlile Apostle wasehadini akusho wena kusho thina sithi ngobe kasela akushongo Nzama Jesu ngobe kasela akusho mina kusho wena nansi ngikhuluma lawa phakathi kwakho athi wena wadla isinkwa esifele ezulwini ngoba kusho thina sisho amanxebeni ethu singekho isishebo sibambe impuphu yodwa sithi Nkosini qali zilala ney'ntofo zibaphele eduzane kodwa abafana balomuzi bayigoqa njengogotshwa bengena embhedeni oyisingili bathi ngobe ezulwini isinkwa zimi isinkwa isehla ezulwini odlayo ngeke salala abethi Nzama siqedile ukushumayela bethi abalabi abahlupheki abaswele nenye yezinto Sabrada kanabasi uma sebedlile baniyeke eJerusalem naseMiddle East bakhumbula umuzi opheleleyo ongcwele mama ukhumbula lo muzi wathi ngiyakulangazelela Jerusalem elisha hayi leliyana elithuthulwe ngeyibhamu bathi umzamo yami yonke ngizamayo yophela mhla sengifikile kuwe bathi Jerusalem ikhaya lami
babehlabelela bekhumbula umuzi wakubo bathi umuzi muhle kune-Edeni ongangenwa sono imigwaqo yakhona iyigolide bathi ngikhumbula wona kushabadlayo abadlisinkwa sasezulwini hambani kamantombazanami mabekubuza ukuthi wenzeni nithi sasadla ayisekho into esingayenza sayibophela kule ndoda ngokuvuma isifunze. Oh Jesus, hallelujah.